uNkulunkulu kaIsrayeli, uNkulunkulu wawokhokho nobaba bethu, uNkulunkulu omdala nongaguquki, uNkulunkulu wathanda izwe waze wathanda nabantu abakhe kulo izwe. Sihlangene lapha sizokudumisa, sizokunikeza udumo. Malwande udumo lwakho emhlabeni, ubajazwe ngaphezulu nasemhlabeni nangaphasi komhlaba. Kunye engicelayo ngoba ngihlale endlini kaJehova kuze kube phakade. Kwathotshiswa konke, nengelosi zathotshiswa, konke kungaphansi kwenyawo zikaJesu. Uma ngibuka sibhakabhaka, ngibuka ilanga nenyanga nesikanyezi, kuyafika kimi ukuthi wena uNkulunkulu unguNkulunkulu omuhle, unguNkulunkulu obusisayo. Paul wayengazi, esahamba lingakamemezi izwi, emqondweni wakhe wayezitshela ukuthi uzwa izwi nje, kodwa waqonda, lithi iBhayibheli waqonda ukuthi izwi likaJesu leli elimbizayo. Busisiwe owethemba emazwini kaJehova nohlala kulokho akufundisiweyo. Lithi iBhayibheli fana nomnqumo, njenganomnqumo. Manje isihlahla uNkulunkulu ayethanda ukusibeka phambi kwesihlahla zonke, isihlahla somnqumo. Uthi ke abamethembayo uJehova bafana nomnqumo. Uzawukhumbula sihlobo sami ukuthi ethempelini lokuqala laseJerusalema lakhiwa ngemnqumo, kodwa lathi selibhidlizwa izitha. uNkulunkulu ushaya umthetho uthi angisafuni kube khona isando, angisafuni kube khona amatshe azosikwa ngomshini, kodwa sengifuna manje amatshe ekhethelo, lakhiwa ngamatshe ayengalandwanga ekwalini. Angibonge igama lenkosi. Mabelichaza bathi lalilishe kwakufaka uhlobo lweglass olwaluhlobo namatshe enani eliphezulu. Fisa ukusho ukuthi namhlanje sifaniswa namatshe enani eliphezulu. Xa uzokhosela lenkonzo uyitshele enani eliphezulu. Uzokwakha lendlu eyakhiwayo kaNkulunkulu namhlanje, ngoba sokwakha indlu kaNkulunkulu akhona nje uze esontweni. Makukudansa enkonjweni, jikisa umqondo wakho, sizokwakha indlu, okusho ukuthi uyitshe elikhethekile elizokwakha indlu kaNkulunkulu. Haleluya. Amen. Mhlawumbe sihlala silinganisa ngoDavide. Angazi athi omunye kungani linganiswa ngoDavide, phela bebaningi kangaka
abantu abasuke bekhona akulinganiswa ngani ngabo. uDavid kuye kuphela okwathi makwakhiwa ithempeli laseJerusalema kwase kuba khona isihlalo sikaNkulunkulu kwase kuba khona nesakhe akekho umuntu waba nesihlalo kusho ukuthi waba nengxenye ethempelini likaNkulunkulu. Lokho ke kusho ukubaluleka kukaDavid ngendlela emangalisayo. Mhlambe ke ingakho ke sihlala sibalisi senza isibonelo ngaye alibonge igama lenkosi.